Sanibonani bafethu. Igama lami nguMakhendisi. Ngizocela usizo. Ngicela ningisize. Nginenkinga engibhekane nayo la. Nge-30 bekade ngise-Mall of Africa. Ngahlangana nomfana nje ubhuti usekhulakhulile. Yezwa ngithini? Ngahlangana noGayi. Ubhuti esekhulakhulile. uGayi angicela inamba. Bo. Okay. Ngimnikeza inamba yami. Abuze ukuthi njengoba ngilana e-Mall of Africa ngizokwenzani. Ngimtshene mina ukuthi hayi bekade ngithi ngizokrossa nje yabona into eyincanyana. Okay. uGayi athi akanankinga. Engangisa la ngifika ukuthenga khona. Ngifike ngithathe nje yonke into engiyifunayo, ngithenga yonke into engifuna ukuyithenga. Mase engisa endlini. Okay, anginankinga vele nami ngibona ukuthi uNkulunkulu vele hayi, kusho uNkulunkulu ungithandile kahle kahle. Kusho nje uNkulunkulu ama-blessing wonke la ukuthi unyaka wonke bengikhala. Manje sengizothola indoda e-right ezongithanda ngokweqiniso. Okay, bafethu uGayi ke singene nje ekhasi. Ngikrosse-ke nami-ke because kuthiwa ngithatha yonke into engiyifunayo. Ngikrosse. Engithi uGayi uthi ngithatha yonke into engiyifunayo. Ngikrosse bafethu. Tshela ukuthi ngenza ikrosse ka-6,000. Mina normally ngijwayele ukuthenga ikrosse e-2,000. Bona le day ya bengeke ngize ngiwuyeke umbuso. Futhi nawe ubungeke uzuyeke makuthiwa thatha noma yini oyifunayo. Okay, ngikrosse-ke noGayi. Hayi uGayi akhokhe-ke sihambe-ke. And then singene eMcDonald's angithengele into yokudla. Uyabona nje konke lokho. uGayi mase yangitshena-ke ukuthi yena uhlala le eSandton. But kusasa kwe-31 ebengathanda ukuthi ahambe nami aye kuphi? ESwatini kubo. Yabona? Ngimbuza uGayi ukuthi okay fine. Mangabe ufuna ukuthi ngiye nawe kini. Angenzanga ikhanda, angenzanga lutho like nje nawe uyangibona ukuthi njani. Athi uGayi hayi baby girl ungastress ngizokwenzela yonke into oyifunayo. Okay. uGayi angithathe-ke mase siqeda ukuthenga ukudla. Angihamba yongidrop endlini. Yabo? Okay, mangabe ngidrop endlini uGayi silokhu sifonelana-ke angibuza ukuthi ngizodinga malini for ukwenza ikhanda nokwenza inzipho. Ngimtshene nje ukuthi hayi 1,000 inga-right. How? Ngithengisa amanyele nayi 4,000 ingene ekhadini lami. 33 message money in Capitec money in. Ngivele ngibona ukuthi angithola indoda eyiqiniso-ke la. Okay, ngivuke ekuseni nge-31 ngihambe ngenza ikhanda ngizenze ngibe muhle kufaka nensipho. Ngibe right nje njengelady ngithenga nempahlanyana manje nje. Okay, uGayi angifonele angibuza ukuthi okay sizohamba ngabo-2. Sengi-ready now. Ngimtshela ukuthi hayi ngizohamba njengamanje ngendlini sengiyogeza sengiqedile kahle ukwenza ikhanda nensipho yonke sengi-right nje yabona. Okay. Mangabe ngifika endlini vele ngivakashele ingane yakithi isuke emakhaya ngivakashele. Okay, ngitshela usisi wami ngimcela ukuthi mntase, ngicela ukuthi ungithalele nengane yami. Nengane na 4 months mina bafethu. Ngicela usisi wami ukuthi angithalele nengane yami. Ngizohamba, ngithola indoda ngizohamba nayo ngeSwatini. Uyabo? Okay, usisi wami angabi nankinga vele, angisalele nengane, uGayi afike sihambe. Kube mnandi bafethu. Ayikho into ekhombisayo ngoGayi angisolutho. Into ekhombisayo bafethu. Okay. Sihambe-ke noGayi sifike eSwatini bafethu masifika khona umuzi omkhulu bafethu. Omkhulu umuzi isithabathaba. Engitshela isithabathaba. Okay, ngimbuza umfana ukuthi hayibo ushosha ukuthi kini lana noma like yabo. Athi umfana ayikithi but abazali bakhe sebashona uhlala eyi-1 yabo. Athi imsengizoba umfazi wala nami ngivele ukuthi hayi shothi sengithola umendo kahle ngizoshada kahle la. Yabona? Okay. Kube mnandi-ke 31 engithi kube mnandi sidlunyuye yabona nje kube mnandi bafethu. Ayikho into ekhombisayo ngoGayi ukuthi khona something wrong Gayi cha kodwa phela nami phela lo muzi omkhulu uyangisabisa because nginokuzwa la kuma TikTok ukuthi abafana bathwele bengingaboni lutho bengingasolutho. Ngizwe ngithini? Okay. Kube unyuye-ke hayi sidlunyuye-ke kuthe makushaya uthuba bafethu. Themashaya uthuba. Umfana eze kimi acela ukuthi sikhulume. Yabona? Sengidakiwe vele because siyaphuza la. Sengidakiwe vele. Umfana acela ukuthi xa singene ekamereni sikhulume. Okay fine. Sikhulume nomfana. Angitshela umfana ukuthi yena uphila lempilo le. Impilo le
wena mfana usuphila le mpilo yokuthwala ucela ukuthi inyoka yakhe ngiyiphathe kahle uzongenzela yonke into ayifunayo njengoba bade ngithenga ngifuna i-iPhone kumfana uthi umfana i-iPhone uzongithengela bengithenga ngifuna 17 Pro le entsha lefikayo yes le entsha bengithenga ngifuna lo iPhone leyo cause vele mina nje ngikaze ngayiphatha iPhone bengizobe ngiqala ukuyiphatha lo iPhone leyo umfana angitshela ukuthi yena uphila so umfana uthwele ucela ukuthi ngoba uyazi ukuthi nginengane ngiyancelisa ucela ukuthi ngincelise inyoka yakhe bafethu ithami ngihamba nomfana umfana wethe sizobuyela emuva nge2 mina ngiyazi ukuthi ngoba ngicelisa usami ukuthi angisalele ingane ngiyazi vele ukuthi hayi bazoba right nje for loyo 1 day nyana 2 day nyana bona kanti ngisifake enkingeni bafethu because I didn't know bafethu umfana ngicela ukuthi ngincelise inyoka yakhe kodwa mangabe ifika kimi inyoka yakhe izofika njengengane encane bafethu lento angazi nje ichaza kanjani ingane lento lena kodwa futhi inomsila bafethu ngicela nikhombise amabele ambuka semncela kanjani njengamanzi ngiyavuza manje sengivuza negazi emabeleni bafethu umfana utshela ukuthi sizohamba kusasa uzongithengela yonke into engiyifunayo noma ngathiwa ngifuna umuzi kuphi engangithengela i-iPhone akusilutho kuye bafethu umfana vele wangishaya ngesikhwama esinemali engakanani kodwa wathi le mali leyo uzonginikeza uma bese uyangidrop endlini kuyimanje amsho le ngane nami lekhona iyakhala angikwazi nokuxhumana nengane yami angikwazi ukuxhumana next angikwazi ukuxhumana nengane yami angazi usomla khona uright na fana yami sho kwatile bengicela ukuthi abantu abala eSwatini bengisize umuzi walo mfana lo angazi ukuthi isigubhu lana phathi umhlophe nje umuzi omkhulu isithabathaba somuzi nje manje bane isithabathaba somuzi ngicela ukuthi ngifike lapho nizongikhipha kule inkinga enkulu ngoba angimthembi lo mfana ukuthi singahamba kusasa angimthembi lento engincelisayo bafethu angazi ukuthi into enjani mina leyana ngiyazi into enjani iqala ukubona umuntu umntwana unomsila wenyoka yabona inyoka black mamba njalo-ke umsila wakhona ngicela usizo please ngizofa ngizongibulala lo mfana amabele amayavuza bafethu dala ngingcelisa lento bafethu ngikhathele mina ngikhumbule ekhaya ngikhumbule ingane yami ngikhumbule usisi wami ngiyacela ukuthi ubantu bebane bona le video angisize buka namabele amasetshana aseze awa awile amabele ami Nkosi yami ngicela isilwane zaseSwatini bukani. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Nangisesi uyakhala ukuthi ucela isinto ngemva kokuthi ahlangane nabhudi lo wento engathi yamthanza wamthengela igroza wamendela konke wacetha wathi abayekhaya kube eSwatini bayovakasha uthi makafika bekusithabathaba njengoba semvila icoca indzaba. But it turns out ukuthi ibhudi uthwele ufuna kokuthi anqelise inyoka yakhe mntwana ngalana bhadi ngalamsileni kuyinyoka lento ukuthi yasaba, she doesn't know what to do. Emabele akhe azesekaphuma nengadi because solo lento iyamunya uthi ucela abantu ukuthi bamside including abantu baseSwatini bamside. She wants to go back home. Bantu abaningi lapha enkundleni yokuxhumana they were just reacting to this story saying ukuthi mantombazane niyayithanda imali kunini sinitshela ukuthi kunemadoda lathwele la ngaphandle umuntu okuvela kuphe njena inqumbi yemali yena when you don't even suspect a thing. Please do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.